Hawu, uyo. Wena kanti. Yazi ngiyayizwa lento ehefuzela ngathi usibhuti, angiboni ukuthi wena. Wena umoshela impilo yami. Wena ungithathele konke obukuyigugu kumina wena. Umoshela intombi yami wena. Hayi cha angikwazi-ke lokhu. Hayi kuyasho ukuthi cha gcwele o-Spiderman la ikhanda lakho. Njengoba uhefuzela nje uphefuzela nje uyisiphefu njena nje. Ufanele intombi. Hayi, hayi ayikho lento yakho. Hayi kuyasho ukuthi hayi usewubhuyo ngempela wena. Balela intombi nje. Lo muntu okhuluma ngaye lo ubengasiyo intombi nje. Ubebalekile empilweni yami. Njengoba bengishilo ukuthi ubeyigugu kumina. Ubeyiyonke into empilweni yami. So ungasho-ke nje wena ngathi nje ubeyintombi nje sidididi nje or something like Kanti serious yini? Kazi lokhu ngithi uzothi hayi ngiyadlala. Kodwa manje ngiyakubona ukuthi userious. Okay ke it's fine ke. Wena udinelwe mina. Usuzibona ukuthi usunganika mina inkinga noma usuyiqatha elingangibinda wena. Boyo. Ungakuliki ungibize ngalo doti mina. Ani ngiyabona kade lokhu uphindelela ungibiza ngophoyo. Yabona-ke namhlanje thatha la. Ngifuna ungitshengise ukuthi phakathi kwami nawe ubani uphoyo. Ayikhale mfana, ayikhale mfana, ayikhale mfana, ayikhale mfana. Hayi yashaya likhali-ke namhlanje. Ya mani userious ngempela? Hey cha angikwazi-ke lokhu. Uyazi mfana wami umncane, umncane nje kule nto le othi asiyidlale ngoba nasemakhaya kuthiwa kuyenzeka nje bayangibona ngidlala nawe la bangangihleka bengibona ngifuna ukudlala nawe. Umncane lento uyabona nje ngoba ngithi ubhoyo. Ubhoyo. Uyabo? Ufafabulala kule nto. Yini usukhuluma mani ngathi intombazane mani. Thatha ikhali zakho mani. Umfesa njengendoda. Ngithi uyinsizwa wena. Ufuna ubone ukuthi ubani ubhuyo phakathi kwami nawe. Ayikhala ndoda. Sibekani ingozi fast fast. Awusavava. Lalela lapha-ke. Yayibona lezi zinto zakho lezi. Ngizoyithatha. Ngihambe ngiyokwakhela ijondi ngoba ngiyakubona ngathi ususwela amathoyizi, uswele o-Spiderman. Sala-ke thatha lezi zinto zakho ukuze ukwazi ukuthi uhambe uyokwakha umjondolo ozohlala kuphi. Wendoda, ungahambi ngisakhuluma nawe lokhu kutshengisa ukungidelela. Ngithe thatha ikhali sakho. Yena mfana wenzani? Wenzani mfana? Yazi ngizokusakaza ngempama mina manje. Ngithe usukhuluma njengentombazane. Thatha ikhali zakho wozala empini njengamanje. Wena mfana, kade ngilokhu ngiqalile ngizama ukukuvika. Fuck off. Lalela mfana ngizokushaya-ke manje yazi ngizokushaya mina ngwasemtuba mina yazi ngwasemtuba mina le phesha kothukela ngaqhathwa mina ngifuna ukukhombisa ngifuna ukukhombisa Lokho ngisakwenzile kuwena kusakuncane, kuningi engikuplanele kona, khulu okusayo, uzoyifela isono sakho wena. Awu madoda, awu madoda, awu madoda, adla umthabela ungasaqali, ladla uthukela, ladla uthukela, ladla uthukela, ladla uthukela. Vuka ndoda, ngithuthu insizwa wena. Vuka nsizwa, vuka, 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 vuka. Hawu, iphoyisa lonke lishaya umuntu kanje? Awu, Dudlu matulani ngisuke ngisukuthana. Awu, mana phela ntombazane. Awu, mana phela mama. Nje uyazelaphi lento oyikhulumayo? Njengoba uvobe nje wena uyazelaphi lento okhuluma ngayo? Hayi bo Mizeni, ubani uvobe manje? Yazi lento esho ngokubophisa ngayo. Angithi uyazibona ukuthi uvobe ngempela. Ikhona indoda engangawe ekhala ngamaphoyisa. Ayi bandla mtsheni ngicela ukudlula. Awukwazi Mizeni, awukwazi awuyindawo. Hawu mama, bengidlala ngalokho kade ngikusho. Imali. Yazi mama, ukuthi ngiyakukhumbula mama. Wena ungikhumbula wena? Inkinga ukhumbula abantu abarongi. Yabo mina manje jola nabantu abakwenye level. And yabo lo muntu enimbiza ngerama nilokhu nimeyisa nimbiza ngerama. Ave matured kabi kunawe. Mizeni, bengicela mfethu singayifaki irama la. Angani mina ngikhuluma nawe. Inkinga ukhuluma nami kodwa futhi udelela lo muntu engithandana naye. Lokho kuchaza ukuthi nami uyangidelela. Ngiyakucela bandla ngifuna ukudlula Mjay. Jay, bengithe angifuni ukukhuluma nawe, ngiyakucela bandla, angifuni ukukhuluma nawe. Incwadi yami manje leyo onginikeza yona. Manje usuzolokhu uhamisha, usakwazi manje ukukhuluma wena Mjay? Awukahle bandla bakithi, ngiyakucela. Awuyeke kuba childish. Ayi awusuke la futhi uyoba childish le kude. Mizeni, angithi uthe awufuni ukukhuluma nami. Ngikunikeza incwadi-ke, ngithi funda yona le ncwadi. Hayi umuntu wathwala kanzima la. Yazi kusinda kuyehlela njengaleli bhakede engilithwele. Kazi kwakwenze njani ngiqoma lo muntu. Ish. Okay. Mina Mizeni angisakhulumi lutho ne. Sekuzokhuluma wena nencwadi. I-love letter leyo ngicela ungifundela yona please. I-love letter. Wakwayibonaphi i-love letter ebhalwe ngemuva nangaphambili? Hayibo, awusahloniphisi ufake noma kwi-envelope. Okay Mizeni. Shuthi wena awujabuleli lutho oluphuma kumina. Kube le ncwadi le ibiphuma kumfana obovu, ubuzojabula uzufe nje la. Hhayi-ke mfana wami, engathi usudlalela ey'tsheni ey'fayo-ke manje. Phuma nje ku-comparison, ungayiqhathanisi noSiyani. Anifani nakancane. Othi futhi ngiyifunde le ncwadi yakho. Hhayi, hhayi ngiyoke ngiyizwe. Senabhala ama-love letter MJ. Mana-ke, sho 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 le ncwadi ibhalwe wena, uwena obhale la. Eh, Mizeni ibhalwe yimina le ncwadi. Sho sho sho. Yeah, sure. Hey, okokuqala nje angakayifundi ngisho ukuyifunda le ncwadi yakho. Already sengibona amaphutha. Igama lami alibhalwa kanje. Ngathi ukade ufuna ukushesa amaflop la. Eh, Mizeni igama lakho ngiyalazi libhalwa kanjani. Ngilibhale kanje ngamasibomu. Hayi-ke, kulula. Awulisipele igama lami and ngiyakuthembisa mkhulu. Yabo uma uke walisipela kahle sobuyelana, khululeka. Okay. Ma M I Z E N I. Izwa-ke, awuzwe nje. Mizeni. Mi, ngumizeni mina. Ngumizeni. Mizeni. And le nto ayishoyo iyafana nale nto ebhalwe lana. Ingakho ngikubuzile ukuthi ubani obhale le ncwadi lena. Cause angazi yini le ebhalwe la. I love, I love. Yini le, yini lena? Yini labo I love ababhale la, yini le? Yazini Mizeni, ngicela ukuhlisa le ncwadi le. Yazini mina ngizoyikhulumela mina. Angihlangani vele ney'ncwadi. Hhayi-ke mlisa, ushwebile. Isivumelwano sakho nami besithi uma ulisho kahle igama lami sizobuyelana. Well-ke upepile. Dismal. Cela ukudlula bandla, ngifuna ukuhamba. Ngikhathele mina ukuma lana. Iphutha lami la ukuthi ngisine kakhulu and njengamanje nginyanyile. Cela unganginyanyisi bandla. Mj, suka. Nami ngize ngikhathele ngingana nawe. Mina umastende la. Nawe buka ukuthi ngizojika phindele emuva. Hhayi mfana wami usangene-ke mina ngizodlula la. Umastende wakuphi yena loyo? Unezindlu wena la? Ngizodlula mina la ungijwayeli kabi. And okunye-ke futhi uma ungafuni ngidlule la ngiyakuthembisa mfana wami khona ozokubona. Hawu ngisabisi mina Mzeni. Yini engizoyibona? Uzobonani? Irama le yakho? Ah ungahamba uyilanda. Ungangisabisi mina. Uyazibona ukuthi uyi-fraud kanjani? Ubungaxolisi ngoba kusuke enhliziyweni yakho. Umemeza mina kanjena kodwa futhi uyaxolisa. Angithi lokhu uyitshena ngami Mzeni. Uzenza uBeyonce wena ngami. Ngithe jika. Jika. Hhayi-ke khululeka ngizojika. Ngitshelile ngathi khona ozokubona. Usilima yini Mzeni? Uyahlanya yini? Eh? Wenzelani into oyenzayo? Uyalunga. Masitende okunuka, masitende my foot. Bengifuna ukushiya la u-right. Jwayela abantu kabi wena. Ngeke ngihlubule wena umoya mina. Hey uyadelela ntombazane. Ekube kuya ngami ngabe ngibamba ezami izandla. Yomase Into ezokwenzeka-ke sondlala elishidi leli sibeke nalama plate sithele nalama chips sidecorate nje kube kuhle sibeke ney'dikswidi yabo sisuse nalo doti nje lo la phansi. Hawu, yazi mina ngi-understand sizokwenzani kahle kahle la? Into esizoyenza la senze into elike i-date kahle kahle ngifuna ukuxolisa kuyena ngale nto engiyenzile. Imaki. Yazi namanje ngisa-confused. Uzowenza into like i-date ngomkopo. Kusho ukuthi uyawuthanda vele umkopo ngoba nalast time anginika umkopo nami. Cha, hhayi ngoba ngiwuthanda. Kuphela uwena engikwazi uku-afford kwamanje. Futhi into uma isuke ethandeni akubaluleki ukuthi cheap kangakanani. Cha nje muzi lokho busy ubalisa. Manaka awusho ngoba uthi nje ufuna ukuxolisa kuyena kanti wena wenzeni? Phela ulikhona benodlibhisi. Baye bangenzela into engingayiqondi nje. Ngathi ngigcine sengibasola ukuthi bayajola bobabili. Manake, kanti ulikhona akusiyena nomngane wakho ngoba uzumsola nje ukuthi ujola nendoda yakho. Cha umngane wami, phela ukuthi ngeke ngabafica behagana nje. Thangi uma ngingasukona phambi kwakuthangi. Uma kufika mina bese babhushana. Ngaqala lapho ukubasola. Oh, alright, ngiyakuzwa-ke. Manje awusho yini oyenzile ukusesha ukuthi bayajola noma abajoli? Phela into engayenza ngabeka udlibhiza lapha ngathi akathule angasho lutho ngathi ngabuza uLukhona imibuzo kodwa wonke ama-answer akhe ayekhombisa ukuthi abajoli. He. Yazi lokhu wasekha ave kuyitshela ukuthi kuyiplayer. Kodwa kungcono ngoba akakuchithelike. Manje awusho-ke soqala ngani senzani? Yabo into esizoyenza la phansi soqala ngokundlala leli shidi bese siyabeka yonke into sisethe nje yabo. Hayi okay, kungcono ngoba unaso isizathu sokuthi why ukhethe mina ingoba uyangazi ukuthi ngiyakwazi ukudecorate izinto, ngiyakwazi ukwenza into ibe yinhle nje. Manje awusho kunayo imali ozonginika yona? Awu kahleni bo, sengaze ngikhokhele umuntu ekubeni ngizosipela ingane yakubo. Hayi bo, anginayo imali yokukhokhela, asindlali la phansi. Hayi akukwazi ukuthi ungangikhokhela imali yami, phela uspoil mina uspoil ingane yasekhaya, hayi bo. Hayi okay, asiyiqede le nto le, ngizokukhokhela Ziyanda imali yakho, asindlaleni la. Ngcono uma uzongikhokhela, bo wangangikhokhela buka, ngizothatha zonke lezi zinto lezi ngizidle. Woza sindlale-ke, hayi. Ziyanda, ngibe ngiwavula mina la ma-chips abo noma soqala ngaye. Eh eh relax, ayikela mina ngenza umsebenzi wami. Buka la. Hawu, eyi. Hhayi-ke, ntombazane, uyabona nawe ukuthi muhle kanjani umsebenzi wami. Khokha. Hawu, fast kanjena. Phela ayikho into enzima la. Ngokuthulula nje ama-chips nokubeka iy'tiksi sangaze ngikhokhele leyo nto. Hayi bo. Eh eh Azanda ibhizinisi ibhizinisi uyangirobha-ke manje. Buka la ngizokwenza lento engithe ngizoyenza. Hayi, futhi ngizokuya ngoba uwena nje uzowenza uzowondla ubhuti wami ngifuna ukuthi akhuluphale. Hayi, kuvele dlala ngami. Okay, mina kumele ngihlale kanjani kudla ibhiza ahlale kanjani? Ngifuna uhambe yonke into isi-right. Ayi nawe Azanda mfethu, ubuza kakhulu, ufuna ukubuza yonke into. Ilula lento mfethu. Uzohlala la, ehlale la. Mese yamfunza hayi. Sike nje kube mnandi mfethu, nibe happy nje mfethu. Hawu nawe. Hayi okay. Shuthi kuzomele ngimikise leli elibomvu naleli eliyelo. Ngimfake u-two same time. Imina oyelo, uyena obomvu. Hawu, ayi ngeke Azande. Hayibo kanti unjani? Ufuna ukudlisa omunye into eziwu-two ezingafani? Hayibo kahle. Elani manje la alarm ucophile? Leli alarm lokuthi sesendleleni noma sezoqhamuka nomnini. So wena sekumele uhambe ngoba ngithe sizohlangana ngo-12. Ha, okay usuyangixosha ngoba ngikusizile. Ngizohamba-ke phela ngizothini. Bye bye. Katafu. Katafu. Katafu ngakephi mfethu? Hayi baba, manje uzolokhu ungimemeza ngathi ngiyakukweleta. Hey, angikweleti lutho mina Mjeff. Hey, come on man wena man. Hey, kanti uyanya lapho. Hey, namanje awuyiyeki lento yakho mfethu. Hayi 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 hayi. Iyanukisa ndoda. Yo. Hey kanti ucabangani? Ngicabanga ukuthi ngingapheka ichaka lakho nginuka idanono. Hey, usungisukela wena. Come on man. Ayiphuma manje Kadafi. Kumele ngingene mina manje. Yo. Yo yo yo. Sasho lesisu mfethu. Hey, usungikopela wena Mjee. Angithi wena ukuthi angiyeki mina lento yami. Usufuna ukutholetha ngoba yakho ngitholetha. Hey, usungisukela wena. Hayi kona mlisa usuwadlula ngokukhuluma. Usungaze ukhulumele nje ukutholetha lana. Hayi ngeke mfethu. Hey, iyaputshuka lento mfethu ngeke. Ngicela ungidedela bra wami ngiyakucela bafo. Mjee, usungiphazamisa baba. Angithi uyazi ukuthi indawo eyitholethe yona indawo emnandi ukuthi ucabange. Kufana ne-office so usungiphazamisa baba. Kadafu, njengoba ngila mfethu, mina nawe siyadingana mfethu. Awusho, uyiphethe ithishu noma uvele wangena nje la. MJ, ungangibuza umbuzo ongasile mina. Ungangibuza umbuzo ongabuza isilima mina MJ. Sekumele ngiphathe ama-toilet paper ngiza le jangeli. Ekhona amahlamvu ngingasho ngawo. Sicaba ngamahlamvu. Awu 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 baba, iyoziputshuka okay baba. Imali ngizokulinda mina mfethu. Kunendaba engifuna siyikhulume mina nawe. Ngeke iyasho lento ngeke. Mfana wami uyangilandela mfana wami. Yabona ukube bengingekho la, ubungeke uzuzwe lana. Kodwa ke asikhulume into ofuna sikhulume ngayo. Hawu baba, uzuyakoloza nje kanti vele ubusuphuma. Imali mfethu. Yazi umizweni ungenzele enye into engingakaze ngiyibone nje namhlanje. Yabona mina mjeye sengizoyiyeka lento enomizeni. Angazi ukuthi yindaba njalo hlezi ngixabana ngazi ukuthi indaba ungaboni ukuthi umizweni angasafuni. Yabona mjeye ngelinye ilanga kuye kusiza ukuthi into noma usuyibone ukuthi into ayisalungi uyiyeke. Uphume kuyona. Uzomthola omunye umuntu o-right for wena. Hawu kade usukwazi ukusho into eserious kanje? Awume mfethu, usho ukuthini ngale nto oyishoyo? Engiqonda ukukusho mjeye ukuthi nami bese ngiyikhohliwe ukuthi ngubani. Yazi mjeye bese ngikhohlwe nanokuthi ngiyintombi. Hayi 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 baba. Ngathi ngizokubiyela iy'nkinga zami wena. Wena uzongitshela iy'nkinga zakho. Iyiphi kona le ntombi okhuluma ngayo? Mjeye, usuze ngisilima. Iyodwa intombazane esengaba nayo mina empilweni yami. Iyodwa mjeye, iyamnyamnyama, i-black cat, i-peanut butter, uGosipha. Oh, kombe sewajola noGosipha. Yazi sengikhohliwe ukuthi seke wajola noMadoli Hub, yazi. MJ, usungalingi nje ubiza intombi yami kanjalo. UGosipha wamadoli Hub, njengoba intombi yakho nje inyuma kanje ngasiko sakaboxer. Vele vele asisiyo intombi yami. Useyintombi yaRama. Sinkwa saseboxer neRama. Vele bayameshelana labo bantu. Okay MJ, uma ukuthi wena ufuna ukucoba intombi yakho icobe ke, ungayicobe yami. Ungabizi mina uGosipha wami ngamadoli Hub. Ngiyaxolisa bafo bengidlala mfowethu. Okusho ukuthi ubonile ukuthi bengidlala ngeqiniso. Ngakho-ke wacasuka mfowethu. Ngiyaxolisa bafo. Baningi abantu abangasekho empilweni zethu MJ. Baningi. Ungasho nje ukuthi uqade washonaphi? Hayi bo ndoda, kade ubuka imuvi yempilo yakho yini? Wakhumbula abantu ekade ngabakhohlwa ndoda yini? Hayi bo MJ, usungenzisileni. Imuvi yempilo yami. Ngiyayibuka mina imuvi yempilo yami. Noma mhlawumbe kukhona la ibuka khona owazi khona mhlawumbe soyibuka. Hey, angithi ngoba sila emhlabeni sonke, uNkulunkulu ubeka amakhamera. Okusho ukuthi uyasibuka nje sonke ngoba sila. Okay MJ. Okusho ukuthi mina sengiphuma ezulwini. Ngiphuma kobuka imuvi yempilo yami. Kanti khani isikhathi singanani makuyiwe ezulwini MJ? Hawu le ndoda, yavela ngibuza umbuzo engakuphendulwe yiyona. Efethu, uwena nje umuntu obuphuma ezulwini. Uwena umuntu engabe ngiyakubuza ukuthi bekwenzakalani laphana. Lalela-ke nje, angikaze ngezulwini mina. Yonke into ade ngiyikhuluma, into ade ngiyicabanga kade ngibhosha, wangiphazamisa wena. Oh, okusho ukuthi kuyasiza ukubhosha. Ukwenza ukuthi ucabange zonke izinto kade wayikhohlwa. Hayi, namathi ngisawutholetha khulula. UMJ isitinxele uMJ, isitinxele, isidididi nje, isididi njengami uMJ, isidididi. Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla uma sengivukile ngithi zingwezi ibamba zinike amaqanda.